So, this is the story. Uthi, Anonymous, hello Memo Custard and umndeni wonke wethu we lift off. I'm sort of in a difficult situation in my love life. So, 5 years ago, a gent I was dating moved to the Netherlands ngokomsebenzi. This is ubaba womntanami and he left the country ingane ina 3 years. Over the years, our relationship failed and we decided to call it quits. In the midst of it all, he's been an awesome father to our bundle of joy. 2 years ago, I moved on, and I started dating. This new gent is everything I've ever prayed for. Kumuntu wesilisa engizothandana naye. He's been on his A game since day one, which just makes it so easy to love him and reciprocate the energy that he gives me. Quickly, 5 months ago, ubaba kabundle wabuya, and he asked to meet with me. Ngiyeke nami thinking ukuthi it's something about ingane. Kanti ubhuti uzongitshela ukuthi ubuye for a year and he wants me back in his life ngoba usefuna ukungishada. Ngithe ngisababaza lokho, ngithi ngiyamchazela nanokuthi ngikuphi ngempilo, wathi vele ubuyela ukuzolungisa amaphutha akhe. Angishade ukuze azongithatha kanye nobundle and move us all to the Netherlands. This is a man esaba ne mutual breakup naye because of distance. I still care for him. Kodwa on the other hand, I am with a man ongigculisayo kodwa ongakaza khulume lutho ngekusasa lethu. How then do I even begin to weigh the two? Please help me out, mndeni wami. So, caught between a rock and a hard place. Father of the child has come back after a number of years being away phesheya ngokomsebenzi. Ubuyileke manje to claim what's his. To claim uma wengane kanye naye ubundle. Funa ukubathatha athi shwi ba lift off abele Netherlands to live there happily ever after. But Anonymous did move on with a guy that she claims to be very happy with. Kodwa uGaye akakhulumi lutho ngekusasa. There's no marriage on the cards. He's never said anything about that. Amise kanjani ke Anonymous? Should she go back to the devil that she knows? Noma qhubeke ngala because ayikho into ebaxabanisile nalo ocurrent. Ukuthi nje sekubuye amanzi asephinde ama lapho ake ama khona phambilini. You are now tasked with giving Anonymous some advice. What would you do in her situation? Give me a call on 0861596596. I'm going to quickly remind you, Uguti Anonymous is listening on the other side. So when you do give her advice, please do be mindful, Uguti, this is an actual person's real life that we're talking about. Let's be respectful. This is a no judgment zone. This is a safe space if you have inkinga yothando. 0861596596. Andile? Sanibona mama Custard ninjani? Ngiyaphila, how are you? Ngiyaphila mama. Sibingelele Anonymous lapho. Sure. Yeah, mama ngine-advice lapho Anonymous. Since both of them had a mutual separation, igama liyasho it's mutual. That means bahlukene noma ba-separated for a reason, which was solid, right? Because ubaba wengane bekase Netherlands. So I think I strongly suggest for mama ukuthi abe fair to lo muntu wesilisa asephile naye while ubhuti ubese Netherlands. Because we need to consider the fact that uphilile naye lo ngendlela honest. So akumele ashiye umuntu akade ephila naye for this period of time just because ubaba wengane usebuyile after a mutual separation. Yeah. So I strongly suggest coaches on this. So I'm not married, but I can actually look at this from that distance. She's been in a decent relationship for quite some time. So she cannot just abandon lo muntu wesilisa lo asephile naye honestly for isikhathi eside kangaka. But don't you think ukuthi if she does that, which is continue nalo okhona manje, that uzohlezi kunalento enhlizweni yakhe ukuthi what if I had actually gone back to ubaba wengane yami? What if ngempela uNkulunkulu benginika ithuba lesibili ukuthi ngibe nobambo lwami? Yes, it's understandable 100%, but it's a risk. It's a win or lose. Okay, right. There was a mutual
separation. I think that's where we need to stick. Okay. There was a mutual separation of which akuxatshwananga. Because of it, they had to be separate. So I strongly suggest ukuthi acabangele lo muntu asephile naye. Kungenzeka lo guy ukuthi akakhulumi ngomshado but mhlawumbe uyilo muntu othi meplan izinto aziplan silently then action ikube yiyona ekhulumayo. So you'll never know. Okungenzeka ukuthi uzophinde move on only to find ukuthi uluza the very same thing acabanga ukuthi uyithola phambili again. So if ubaba wengane was able to leave ayokuhlala phesheya eshiya ingane nonkosikazi, I believe ukuthi ingane nonkosikazi noma ingane noma wengane abantu ababaleke kumsebenzi. Even mina I will never reside ngephesheya ngazi ukuthi ngishiya ingane, and then mase ngithi mina sengi-right ukuthi ngibuyele emuva, then sekumele ngibuye emuva just like that and then expect ukuthi lo muntu ube ne-life emile elinde mina. Yeah. I think it would be unfair for lo wesilisa okade ephila naye all along since esho sisuthi yamanelisa yabo. Got you, Andile. Thank you so much. I'm actually not mad at advice ka Andile ukuthi you made a choice, Anonymous. So stick by your guns and don't let lo okhona manje obekusupporta ukhala nesikhathi uNetherlands ehambile. Don't make him pay for another man's sins. Let me go now to Uthando Semgababa. Sawubona sis. Yebo njani? Ngiyaphila mama, how are you? Ngiyaphila nami. Mina ngifuna ukusho nami njengobhuti nje ukuthi uma wengane akaqhubeke naloyo akade ekhona. Because ngesinye isikhathi umuntu wesilisa ukasebenzise lokho azi ukuthi okay vele lo muntu onaye nisadeyithana. So kuzoba lula emebuya ethi uzokushada nawe kuzoba nalelo themba lokuthi ngizoshada lo akangithembise lutho. So angibuyele kubaba wengane. Ekugcineni nje bethi uzohamba nabo eNetherlands nabo angagcine futhi eseshintsha esethi hayi njengoba sebuyele kuyena kuphinde futhi kube khona inkinga ezoba khona vele ahambe futhi amshiye usisi uzosala eseyisolo. Uyacabanga sebegila uphesheya ukhuluma nelanguage yakhona. Yabo exactly cabanga useselike la ke asakwazi futhi ukubuyela kuloyi. So nje ngingakusho mina ukuthi njengoba emphethe kahle ubhuti akaqhubeke futhi ahlali naye. But Thando, are we not the same people that always advocate ukuthi mangabe ithuba lokuthi sikhulise ingane in a family unit likhona asilithathe lelo thuba? So my thing now is I think we're only focusing on the adults here. There's also ingane enethuba lokuthi ikhule in an environment that has ubaba and umama. Kodwa nje sikwakumele ayicabange before emuva eshona le Netherlands ukuthi njengoba nje ngihamba manje lento izo affect inganyama ukuthi inganyama isizokhula nabazali abahlukene yabo. Kwakumele ayicabange before athathe umsebenzi. Kwakungamele mhlambe kube khona iagreement abazoba nayo nosisi athi ucela ukuthi bahambe impilo bazoyibona ngale baqhubeke ngale kunokuthi amshiye. Yabo manje sezobuya ngathi yonke into ibi right umshiye u right yonke into yena useyabuya futhi iqhubeka la kugcine khona. So the guy is actually being unfair. All right. Guy is being a little bit selfish. Thank you so much for your call, Thando. So far, I only have abantu that are advocating ukuthi usisi akangabi unfair to the current gentleman that she's in a relationship with. I'm sure you have been in this situation. Wena waphuma kanjani kulolu tako wathola kulona? How do you suggest Anonymous move on? Even if mhlambe wena experience yakho didn't include uphesheya, mhlambe umuntu wakho moved to another town, maybe to another province. When they came back, how do you have to make a choice? I have got uSphiwe Kwamashu on the line. Sawubona uSphiwe. Sawubona injefu njani? Ngiyaphila ntombi, unjani wena? Ngiyaphila. Enze njani wanu? Mina ngithi Anonymous akabuyele kubaba wengane yakhe. Because akabuyele kubaba wengane yakhe behambe be-England. Kodwa athi bayifika lapha engafika ahlale phansi a-relax. Because useyazi ukuthi izinto zenzakalani uyamazi umuntu wakhe. Afike laphayana naye abe backup ukuze kwenzeke makusenza noma yini ngelinye ilanga azi ukuthi unayo i-backup. Mhlambe afune nje azane nabantu yabo athole mhlambe naye umsebenzi or ingalapho ukuze engabi stranded ngelinye ilanga. Mangabe uthi backup awusho backup umuntu usho backup in terms of umsebenzi. Yes, nokwazana nabantu endaweni ungafiki wazane nalo muntu ufike ngaye uzixoxe nje nabantu yabo. Mina ngibona kanjalo. Manje lo amlaxaze kanjalo nje uyamchazela yini ukuthi hayi sengikushiyela ubaba wengane or how should she manage lapho usewenza kubonayo lapho usebona umisa kanjani kodwa phela egcineni kosuku baba wengane yakhe ingane yakhe iyawudinga ibond ingakekho umuntu okuthanda ungaphinda ubaba wengane akekho umuntu okuthandayo so
Anonymous mina ngithi akenze kanjalo angazi-ke ukuthi mhlawumbe ufanalo uthando nalo kodwa nje la sesicabangela ingane nokuthi yena ufunani uzoyibona na ukuthi ufunani because yena umuntu obazi yebo awuthi ngiyibuyise kuwena lento mama ingane unayo yebo nginayo ingane ubaba wengane nisendawonye naye asikho ndawonye kushuthi nje nalowa manje usengozini no mina wami ngeke ngibuyelane naye because wangitshela kahle ukuthi njengoba sihlukane ingane yami ngeke ngisayonhle ndoda onayo so yabo ukuthi uma benihlukane kuba khona izinto ezinkulu nobaba wengane athatha inqumo eziningi gcine sekuba khona ingxabano ezinkulu mina nje ngeke ngibuyelane nowami angisozi kodwa ngithi uAnon uyilozi ubaba wengane yakhe usangakwazi abuyelane naye noma ukhetha lo i-choice kuyena. Interesting how you are giving advice that you wouldn't take yourself, Sphiwe. Wemvunyani. Yebo mama. Hey, nangu Sphiwe ethi Gantrich baba. Yeah, yena uqinisile mama. Oh, nawe. Ngiyavumelana nokuthi akabuyele kubaba womntanakhe. Okay, awungichazele why. Uyazi ukuthi kunzima kanjani ukukhulisa umntwana ningabazali abahlukene, yebo? Okubalekile ukuthi sikhulise umntwana sindawonye ukuze azoba nekusasa eliphindayo kusasa. So ukukhulisa abantwana nihlukene umunye umama ele nomunye ubaba ele leyo ngane ilalela umthetho walapha ayilalele walapha ilalele walapha egcineni ayinali ikusasa eliyaphambili. Hayi kodwa ke lapho ngicela ukukuphikisa kancane because nathi we were raised by abazali that we're no longer together but no likusasa lethu li bright sifaka amazazo zonke izinsuku mana ke nje ngiyavuma lokho thina sikhula thina abazali bethu ubaba beleyo mama naye le kodwa bebe strict bebengafani nale ngane ezalwe manje nezikhula manje yabo ikho ngisho kanjalo mina ngithi buze ikusasa lengane libe right lifuna abazali bethu manje abazali bethu basitala bebe straight nabo gogo noma ngithishiye nogogo umntwana kodwa straight yabo ngokuthi nje abacabananga noba bengane wahamba yosebenza le nesebuyile nje wathi uzocela into yakhe ufuna umuntu wakhe ingane yakhe ababuyelane kuqala. Okay, thank you so much for your call, Mvunyane. When you come back, we're going to wrap up Ketile with my voice note that you sent through on 078-934-2827. If you haven't already and you're hearing everybody else give Anonymous some advice, now we're going to lente hlela emqaleni ofuna ukuyikhipha ofuna ukuyixoxela uAnonymous so that her decision is easier to make moving forward. Phuthuma ke ngithumele njengamanje leyo voice note yakho hleli phekwayo. My number is 078-934-2827. For Anonymous bafethu kumele alandele inhliziyo yakhe. Uyazi ngasebe bavuka nganani nobaba wengane yakhe yabo. Uyazi baba wengane yakhe ukuthi bemsupporta kanjani. Kahle uyazi ukuthi kumele yenze njani. Kodwa kubalekile ukuthi ubelindile yini. Wama ukuthi umjuda wahamba ngenxa ama-opportunities a-grand. Njengoba esebuyile nje manje. Nawe umjuda ubele ngokwakhe. So nje my sister uyazi into kumele ayenze. Danko uFSL Ntuzulu. Ya ngiyabingelela nje FC ngilayinile West noma mina bengizothi lesimo lethu sithanda ukuthi sibe bucayi kodwa usisi ngama advisor ngokuthi enze lokhu yena akuzwayo ngaphakathi enhlizweni yakhe ngoba ngiyazi ukuthi enhlizweni yakhe ikhona into anayo abona ukuthi iyona eright ekumele ukuthi ayenze njengamanje. Mina ngibona ukuthi akamedane enze yona leyo nto leyo yabo ukuze la nomnini mangabe izinto sezingasahambi kahle ngokuhamba kwesikhathi azi ukuthi into vele bekade ifunwa kuye yabo mawukuthi uyamshiya lo kade naye kunzima ebalekile lo ubaba wakalokunje akamshiye mawukuthi uqhubeka naye ufethu lo akaqhubeke naye yabo kodwa kenze lokhu okufiswa yini inhliziyo yakhe ilokho nje mina engakusho ukuze angayisoli ngokuhamba kwesikhathi.